Njengoba uthi uyangithanda bhuti ubhizi ngantoni empilweni? Mina sister ngumuntu wamabhizinisi. Yakwazi ka Max emlazi. Ya, ngiyakubona. Uyamazi Max? Imina nje Max. Hayi wena. Serious ngumuntu wamabhizinisi mina uyakwazi kwamnce. Umncelo wenyama workshop. Mfana sekhaya umncane lo. Hayi wena, ngiyabanga isibanga. Singaba T-Pain. Singamakhaladi phela thina ekhaya. Hayi. So umnce umfana nje okhulele kumina. Ngokubona nje right kanje empilweni wafandwe yimina. Imoto yakhe esibili athengwe yimina ukuthi angipost. Qala uyiva. Serious. Mina ngumuntu ongathanda ukuba nebawu. Yabona nje kumanje ngigqoka iGucci. But ngeke ubone ngichoma ngiphapha ngithi mina ka Gucci ngiyafonelwa. Kuthiwa ngizokhetha iGucci entshe ephumile. Imapoti uyangishela nobudelive speech. Hayi ukuthi phela umuntu mina mangimthande ngifuna ukumnika lokho iqiniso ngempilo yami ukuthi ngiliphila kanjani. Iqiniso. Ubuxoko obungixela bona jonga ite kuye 18000 ihambe kulomgwaqo lo nje. Ngangihlala ngisahlupheka manje ngizoba checka. Awusahlupheki inkoko. Hawu hayi njalo. Jonga ibhlukho enqimpileyo. Hayi le blue kuthi imufushi. Mufushi qo amalula. Unayo ni iPhone? Yeah, ngiphathe iPhone 18 Pro Max. Sayiphumile lo phone. Kulungile ke izisa ngifuna ufake number yami. Hayi isho ngekhandi nami ngizoyibamba. Bo ezikoleni ngiyaxhasa. Hayi wena. Ngenze okade ngihamba 17000 kwenye icrash la. Kabuyami. So. Khona uyazama nje ukuthi nje uyarobha. Uyarobha mfethu. Hayi yabona ngiyakhala yabona mfethu kube nje mfethu. Uyichophe kuhle kwalosisi. Ngabe kunika 100 nkabuyami. Imapoti uhlamba imoto. Ukezi imoto lo uyayishaya imoto lo. Yazi uyangichaza because unayo lanto yazi wena ungaba if ungazimisela uqine ungaba nguTD Jakes ungaba nguPatrice Motsepe kodwa wena ube nguPatrice Mthembe because yabona into oyithethayo iyathembisa. Ngicela unganimoshele ixesha lami bodi futhi ungangiqheli kakubi ngaphezulu. Awu. We babo. Hey.